uThimothi wokuqala isahluko sesihlanu. Ungayikhaci indoda endala, kodwa yiyale njengoyihlo, namadoda amasha njengabafowenu, abesifazane abadala njengawonyoko, nabesifazane abasha njengawodadewenu ngenhlanzeko epheleleyo. Yazisa abafelokazi abangabafelokazi ngoqobo. Kepha uma umfelokazi enabantwana noma enabazukulwane, labo-ke mabafunde kuqala ukuhlonipha indlu yakwabo, babuyisele okufaneleyo kubazali babo, ngokuba kuyabongeka lokho phambi kukaNkulunkulu. Lowo ongumfelokazi ngoqobo osele eyedwa uthembele kuNkulunkulu, uhlala ekunxuseni nasekukhulekeni ubusuku nemini, kepha lowo ozinikela ekutamaseni ufile esekhona. Yala ngalezo zinto, ukuze bangabi nokusoleka. Kepha-ke uma umuntu engabondli abakubo, kakhulu abakwakhe, ukulahlile ukukholwa, mubi kunongakholwayo. Makangafakwa esibalweni umfelokazi, uma engaphansi kweminyaka enga-60, owabe ngumfazi wendoda inye, ebongwa ngemisebenzi emihle, uma ondlile abantwana, uma engenisile izihambi, uma egezile izinyawo zabangcwele, uma esizile abahluphekayo, uma ekhuthalele umsebenzi wonke omuhle. Kepha abafelokazi abasha ubenqabe, ngokuba uma sebethamasile bedela uKristu, bafuna ukugana, banokulahlwa, ngokuba bechithile ukukholwa kwabo kokuqala. Futhi-ke bafunda nokuvilapha, bezula izindlu ngezindlu, bengavilaphi kuphela, kepha behleba, bezigaxa ngokungekwabo, bekhuluma okungafanele. Ngakho-ke ngithanda ukuba abafelokazi abasha bagane, bazale abantwana, baphathe indlu yabo, bangasiniki isitha ithuba lokuthuka. Ngokuba nakalokhu abanye sebechezukele kuSathane. Uma owesifazane okholwayo enabafelokazi, makabasize, ibandla lingasindwa, ukuze lisize abafelokazi boqobo. Amalunga aphatha kahle akuthiwe afanele ukuthuswa ngokuphindiweyo, ikakhulu lawo akhuthalela izwi nokufundisa. Ngokuba umbhalo uthi, ungayifaki isifonyo inkabi ebhulayo, futhi isisebenzi siyifanele inkokhelo yaso. Icala eliqondene nelunga ungalemukeli, kungekho ofakazi ababili noma abathathu. Abonayo ubasole phambi kwabo bonke, ukuze nabanye besabe. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu nezingelosi ezikhethiweyo ukuba ulonde lezo zinto ngokungazinqumeli, ungenzi lutho ngokukhetha. Ungasheshi ubeke izandla noma kubani, futhi ungahlanganyeli izono zabanye, uzigcine ube mhlophe. Ungabe usaphuza amanzi odwa, kepha phuza iwayini eliyingcosana ngenxa yesisu sakho nobuthakathaka bakho obuvamileyo. Izono zabanye abantu zisobala, zibandulela ekwahlulelweni, kepha abanye ziyabalandela. Ngokunjalo nemisebenzi emihle isobala, naleyo engenjalo ingesitheke.